Usamke has just got a job at Tegwini. She's still looking for a place to stay. So I offered her indawo yokuhlala. Kwenze ngesikhathi esi-right la ngingekho right khona, and Usamke is one of the people understand and that I'm able to speak to. Hey, my friend. Angazi, I think was confused as a family smazi, was confused kanye ne-country. My family is in disbelief and my family is angry. Very angry. Ezinye izinto zikushiya uhlele emnyango. Uyacabanga ukuthi uyibuke nabantu abadala ekhaya, they are more sensitive bona ngoba phela asibaxoxeli yonke into. Uyakwazi ukuhlala endlini usabuthulela safonelana noThofu ukuthi ithiwanike le. Yabo nje lela sonto leliya. Hayi angifuna okay, lapha etafuleni, I'm not sure what happened. Uyalwa nawe ukhomba kanje kuma diary usetshela ukuthi izinto uzindizele lana uzenzanga. Kungathi wayezongi-addressa so that mhlambe kube khona omunye umuntu oba right. So fanele kulimale wena kuze kube right abanye abantu. But the way it does. Ingakho ngavele ngaphelelwa yabona kuphelela kwave kwaphela ingqondo yami ngathi mina umhlaba wagathi uba mnyama ngathi yibo. Kwenzakalani? Uzowazi nje thula wena ayibo. My friend wangithi nje hold the hand in front of your wife. I don't think Tamina respects me. And everyone now on the table is quiet. Babukise ekhaya. Ungenze ngafeel nje so small. I also realized ukuthi kusho ukuthi uyangisebenzisa and kade futhi eqalile ukusebenzisa because kusho kuhle mangihambisana naye. Uma efuna ukulungisa izinto zakhe nomunye umuntu fasebenzise mina ngokuthi aphoxe mina angifilise small. Kwenzakalani after sekuphelile ishow sebeyavela abantu beshow? Kafuna mina endlini yami ngafana umnyango. Yena umthobela wafika wazoxolisa. Cha. Since today, my friend. Lokhu kwama diary, you guys never discussed it. So do you understand what he meant when he said that? Because thina ne-country yonke nomhlaba wonke, we were so confused. So I explained ngendlela I explained ngayo, and then he went and did that video where he was trying to explain, which I don't made it worse because angizange ngize ngim-understand nalapho mase ichaza ukuthi uchaza ukuthini. I have never said uMakhumalo lento eniyishoyo ngayo. Ngithena mina lento ayiphumela ekhaya imhlulela ukuthi ayenzela kaMseleko. Ungeseka lokho. Because nginomuzo omkhulu. Ikona kuphela engikhuluma ngakho. Manje nina senifaka okuningi. Yazi mina noMakhumalo we are right kakhulu. Yena noma angayisho kwi-video yakho ukuthi wayesho ukuthini kodwa nje sayi-understand ngendlela sayi-understand ngayo, which is very sensitive. Unqanda ngisho kuyimenshina nje. My friend, kuze kube namhlanje angazi ngi-understand le nto mina because le nto was crystal clear. Uyabona uthando lwami ngoMakhumalo ufuna ulubuke kanje. Ungalibuki kukhona asinikeza kona ukuthi siphile, ungakubuka kanjalo. Kubuke ekuhlulekeni kwakhe ukusinikeza something yokugcina yokuvikela lo muzi. Lento esamlethela yona la because asemlethelanga lento le ayenza. Lento ayenzayo you by the way. Into esamlethela yona ile engakwazi ukuyenza. Yabona khona into eyikhi ukuthi this is what you are saying. Bese uma ngabe sewubone ngathi abantu bakuzwile ngempela ngalendlela obusho ngayo bese ufuna ukulungisa isimo bese uthi thina right ungangibuzana. Oh, why you must have do a video and say that ngeke correct ukuthi nginjani mina. Ubona isizathu sokuthi ayochaza ukuthi se right. Meaning uyabona ukukhona i-confusion, right? Kodwa akasiboni isidingo sokuza kumina athi unjani ngoba ngibone wonke umuntu. Yezwa into engishoyo. Bonke abantu bathi understand kanjani lento bengiyikhuluma. Ibuhlungu nje ngoba ngempela ave i-tricky le nto yasekhaya ngoba
nina nonke nifakwe yimina ngekhanda kulento anihlangene. Mina-ke noma ngikhuluma naye uMthombeni ngihleze ngimtshela ukuthi angithathe side ngisuke ngikhuluma naye ngoba ngifuna uku-understanda yena ukuthi where is he coming from uma esho lezi zinto lezi. Bane-relationship right noMthombeni. Ayikho into angazamanga ukumchazela yona. Ayikho indlela ebenzizwa ngayo angamtshela ngayona. Umuntu uyashintsha. You evolve. Yes, exactly. Uyakhula. Mina bengithi uyafuna ngikhule uMthombeni kodwa kusho ukuthi bengafisi ngikhule nangengqondo. Befuna ngikhule ngomzimba. Nakuyona leyo kukhula akona ukuthi mina mhlambe ngiphikisana naye entweni ebengizivuma ngisazivuma no. Uqalile i-direction entsha nje engididayo nami bengithi sihamba kahle endleleni. Ninjani-ke manje-ke? Sinobani? Sinjengoba sikhuluma. Hey, Sinjengoba sikhuluma my friend. By the way, I found out ukuthi njengoba wayekhiphile amazwi ukuthi wonile kakhulu therefore angekeze emizini yethu nanani. Ngamfica kambali. Ayabona ke lapho angifuna ukuqamba mama ngangijuluka. Ngithi mina ufunani la? Wathini? Wadela athangihambe lapho. Into engicabanga ukuthi ayicabanga meya kuyo yonke imizi yabantu ngaphandle kwami ukuthi ya uyangizwisa. I must feel it. Kahle hle into ayenzayo uyang-isolate so that ngizo feel lonely and ucabanga ukuthi lokho uzokwenza by ukuthi angimanipulate ngalendlela enza ngayo ukuze ngikwazi ukubuyela back sengizovumelana nokwenza into engishilo ngifisa ukuyenza. All what I'm saying is that can I not do anything for your wife? Ucabanga ukuthi when you are against taking, you're not against taking. Phela uthi you are not part of taking. Wena, yes, people were against. And futhi ngiyachaza mzelekazi ukuthi ngifike kanjani ekutheni ngizidistance. I'm sorry to say but I feel disrespected not by indoda kuphela ke ngoba phela kuyethiwa hayibo nami ngisheliwe njengawe but also nawe nako ukubuka ucabange nje ukuthi eish bafowethu kodwa uthobile because ufikile naye nento ethi I don't care nami ngishelwe njengaye indoda must angithi wasendodeni she never considered anyone's feelings because she wanted to be here. Indoda must cannot be thobile. I don't want to be part of anything. If that is being selfish, can I be selfish for once? Hey, mzelekazi hayi kodwa uyakhala uMthombeni uthi nje umzomba ufile. Ubulawe. Ubani umbulali? Hamba uyobuilda. Ubani umbulali? Angelo umbulali. Bengingahlali wonke lo wami ozosemzombe bengihlala kwami kuvuliwe. Ofile ukuthi omuphi angikwazi. At least sisabazi nokuhleka. Mina ngisazohleka kakhulu ke my friend ngenzela ukuthi kwakutatshukelwa ngabe manje nami sengi-right lali right leya sonto lelana. Hayi kodwa ke this is not the end of it. Isikhathi nje sidlulayo. Asikhambe silinde.